umuntu ekwamukela emzini wakhe usuke ephinde khumula icathulo mawuthanda khumula ibhantshi uphume futhi ungene nasendlini encane njengoba usithole senamukelile unimukelele ukuthi nje sizweleni namukelile uJesu Kristu inkosi ungashiselwa ibhantshi ngasafanele usumukeliwe manje khumula uma uzuthi umela amanzi impela phana isandla sikuphuzise ngoba kusekhaya la eBhamsheli hayi kusekhaya kulabo abaqala ukufika siyajabula ukunibona siyafisa uNkulunkulu anizwise ukuthi nifike ekhaya yes yebo nifike ekhaya nibuye nibuye wathi ubaba angazi noma waseMatimatolo athi abantu abohamba nezihlalo khona bokhathazeka ukuthi hayibo lesihlalo sabo asibuyise nathi sisho njalo ukuthi musuhamba thatha isihlalo ukuze wena ukhathazwe isihlalo sala eBhamsheli ukuthi hayibo kufanele ngisiphindisele lesihlalo ubuso ufika uhlalo losiphela ngoba wamukelekile uJesu Kristu inkosi. Ngizocela ke ukunikeza abazosibingelela nje ngicela ukubanika u3 minutes eyedwa ngizobabiza nje bazosukuma noma kanjani akusho ukuthi ngoba ngithe uzosukuma ubani mhlambe ngibize bane kuqalena ngisho njalo sekuba uyena number 1 sizobingelelwa ubaba uMwelase ubaba uZuma kanye nobaba uMbeje ngicela ukunikeza u3 minutes umuntu eyedwa nisibingelele nje uJesu Kristu inkosi.